Mozi wase South Africa sikwazulu isifundazwe iKZN basibiza kanjalo besitengetisa idistrict umgungundlovu umasipala umsunduzi indawo esikuyona kwaGezbusi uward 4 kukwaduma ekhaya umama eceleni kwami Macela yebo yes uyazi usakwazi ukusho ukuthi sihamba ngani ngoba mawubona mina usubona ingane encane leyo ngane encane awuyiboni kunenjabulo leyo ngane encane uyibona kwehla inyembezi kubili esweso kufica mawusibona sihamba nje sobona izinto ezimbili sizofika la kuthiwa khona ingane encane idlunguliwe iyabulawa yawulahlwa la uzofika khona sithi udaba lwengane encane edlunguliwe idlungulwa umuntu okhona egcekeni nala ekhaya nemehluko uyakhombula ukuthi sisuka kwaNongoma enganeni ezihlanu edlungulwe umuntu wegazi nala ekhaya udaba njalo esizeni ingane sokhuluma ngayo ina 2 years ngiyangiveza kodwa nansi ingane na 2 years umuntu oyinobezile ukhona la owegazi kodwa ke asingagiqa amagulu silalele mama yebo angembuzo ukuthi niyaphila ngoba lokho ngifikile lapha ngiyabona inyembezi thina maqedwe ukukhuleka inyembezi lokho zehle njalo iphophoze njalo awusilandise ngodaba lwakho lukamzukulu ngibe ngiphuma enkozweni ngesonto ngafika ngahlala leminyango ngalibalela yena kwaseqhamuka ngala wabuza yile nganeni efika la ukuthi iyamkhumbula yini kusho ukuthi nginganaki mina ngoba vele labantwana babazukulu bami bonke laba mina ngisenayo umntwana bayamthanda lo mntwana bamthengela nje izinto lezi uma shapes okumnandi athumela omnye umntwana athi akahamba uthenga lokho ahambe lo mntwana uthenga ingoni ingane kodwa enhlizweni yami kufika into ethi angithandi le ndlela agone ngayo umntwana ngimtshela ngithi ngamtshela umntwana ngakutshela umntwana ungamgoni kanje hayi bese ngingena endlini ngoba ngangikhathala ngiphuma emncwabeni ngilale nginganakiki ekseni entambama ke uma wakhe semgezile umntwana ebusuku ngibone sefika ke sekhala ukuthi umntwana uyakhala uthulinyazwe uyena lo mfana ke alethe ubhuti angithi ubhuti bonke lapha ngithi oba igama lakhe amusho ukuthi unka ngiyavuka ke kuseni sengimuse eclinic ngala health twist esondelani ngibuye eclinic bathe eclinic ayulimalile akaye esibhedlela simse esibhedlela lapha bafike bamsethuthuzela ke njengoba sahamba yona ke nje manje masiya konke lapha kwenzeke lutho nje bakwenzeke lokho ukuthi icala libalifakile bese kufika omunye ke mina ngithi i-social worker ngoba ngikazi lutho avela athi njawo angize nengane ngiye naye lemkaqweni nengane hayi ngithi ngiseza njalo athi hayi into engincane angakayikhuluma indaba engane encane kanje likho nje icala lalengane ngivele nje ngicikeke lapho ke nje mase qhamuka labafana nje baningi abuza ukuthi oyimuphi kulapha ngithi mina yakekho yena nje bengekho nje athi ubone ngani phothu yena ngithi mina ingane eshoyo athi ingane encane ngithi ingane eshoyo hayi athi ngeke imukelekele licala likho sesihambile-ke nje nayizolo bese emaphoyiseni la ishoze lashona ilanga saya nasethawini ecourt nakhona futhi ayonga abakhona umphumela akukho nje ukucaca ikona ke lokho sikwenza ukuthi ngithanda ukuphambana nje nasekhanda ngoba ngisazi ukuthi ikuphi okulungayo angisazi lutho nje okulungayo ukuthi ikuphi kona amaphoyisa asho ngolutho nawo futhi athi ayikho into azoyenza ngoba kuthi uyicala kuthi ingane encane ngikwazi ukukhuluma kodwa manje uhleli futhi la ekhaya ke yena ke lo mfana lokho nje kade kungiphethe kakhulu kubhlungu kakhulu ilokho kuthi akekho usizwa khulutho nje khulutho baba osizayo nama social worker nawo athi ayikho into azenza kwalabo base balapha ethuthuzela ibona baphethe icala makusho la balesho
manje la sethuthuzela abashungula utho nalo. Okay mama. Ngicela ubuyela kancane emuva. Yeah. Lezi ingane la endlini zingane zakho noma abazukulu? Hayi abazukulu bodwa laba baba angisenayo ingane mina encane. Lo naye umzukulu lo okuyena lo olinyaziwe useyisizukulwane. Yebo umzukulu. Uneminyaka emingaki lo? Lo onukubeze 2 uzoqeda wesithathu ngoJune. Lento yenzeka nini lento? Inyanga bekuyiphi? Awusho amandla? February. Obeku February 7. uFebruary 7 enibone ngawo ukuthi sekwenzekile noma February 7 nabona isehlakalo. February 7 esathola ngawo ama results esibhedlela. Okusho ukuthi lento yenzeka ngayizona. Okay. Umama uke wathi khona indlela wayemgone ngayo ma ukhandela umuntu isithombe ukuthi ubemgone ngayiphi indlela ubemhlalise kanjani? Cha angithi njengoba kumntwana entombazane baba angikuthanda ukuthi mhlawumbe umuntu ayivule ingane ayithi izingala nangala ayithi imlenze yengane ingene la manje ukujwaye bekujwaye ibuka yena ke yena ayibambe yathula athi ngamtshela angiyithandi le ndaba angithandi ingane igona kanje bayazi nje nalabo ukuthi angithandi ingane igonwe kanjalo abayigoni ngoba uyazi kodwa yena ade eyijwayele kakhulukazi nje mesithinte lezi zinto zakhe ngicabanga ukuthi uyazidla ke kodwa ke enhlizweni yami bekungekho ukunaka ngiyengabantwana engibakhulisile bengasenabo ma wabo engibathandayo nje abangihloniphayo engazi ukuthi nje ayikho udodo ongenzeka manje lokhu nje kungishaya enhloko kakhulu. Ucishe beneminyaka emingaki ungafikwa lapha? Balandelana eduze baba laba ngoba noma abahlukene. Una 32. Yeah. Nina ngemva kwakhe. Cha siphambili thina ngoba 91. Okay. Uma sifika siqale ukuthina siqale ma social worker. Ngiqale kuphi? Ngiqale ma social worker. Cha baba ngaqala eclinic le eclinic eclinic basebethi bangenzela incwadi ukuthi umntwana ayisibhedlela. Yes. Ngabasho ukuthi ingqondo yami engasebenzi ngabothi ngeke ngibone esibhedlela kwahamba uma wakhe waphula esikoleni uyena kwamse esibhedlela ke. Incwadi khona yase clinic. Eyam refer esibhedlela. Kodwa ngathi yasala esibhedlela. Bafike bamcheck esibhedlela. Base beyakunikeza ama result futhi. Banginikeza ama results kodwa badlulisela ephoyiseni eliphakathi esibhedlela. Yes elibhekene nalo mkhakha lo. Yeah. Alright. Iphoyisa ke ilona leli sekufuneka likuphelezele ke manje niyovula icala. Yebo, lathi iphoyisa kimi lizodlulisela ngasekhaya eShowe. Okay, ipolice station lana kuthiwa eShowe. Yeah. Alright. Nakho ke sekufika iphoyisa lase places le. Okay. Senizosho ke gogo ukuthi icala likho ngoba umntwana omncane akakwazi ukukhuluma ecourt. Ngenzela njalo obukayo ma ukhuluma ngeshow angithi ama-show awuthi tell us what. Okay ngoba manje ishow khona yala ishow yebo le show yaseMaritzburg khona ishow yaseMaritzburg khona ishow yaseMlalazi or tell us what into ihamba ifika kushuthi iphoyisa leli liudlulisile umbiko njengoba befanele udlulise la usa epolice station. Cha aludlulisana umbiko icala lavuka ipolice station places le yenzaso ukuthi noma yosangala ngala tell us asona kwazi ukuthi sebenza lo daba ngoba wodaba oluvuke kwenye ipolice station. Okay. Lona livuliwe icala into emile ukuthi ubani onamandla okulisebenza laba base places bathi yilaba ufuna belisebenza. Cha basho places le bathi bona
leli cala lelo badlulile because nami ngaya khona ngiyobheka ukuthi selokusambela isikhathi akuna feedback ayikho into esitholayo ukuthi kuqhubeka kanjani lecala le suspect seloku ikhona la ekhaya so njengoba environment ayikho right for ingane nje nomndeni ma befika lapha bafike bathi bona ubufakazi abanabo abukwanele ukuthi bengambopha umsono nezingane kuthiwa yebo yalimala kanjani ngendlela yalimala ngayo basibona abakwazi ukuthi bambophe umsono. Okay, amaphoyisa asephesisileya yebo amaphoyisa asephesisileya la. Okay, all right. Njalo into engidida ukuthi angithi umsebenzi wamaphoyisa umuntu kufanele ukuthi uthole umuntu owaziyo ukuze ezokuchazela kahle. Kufuna ngoba ngicabanga ukuthi leyo nkulumo ngolwazi lwasemgwaqweni hayi lwamaphoyisa. Kodwa ngicabanga ukuthi leyo nkulumo ibizofisa isho sekusenkantolo. Yabo? Iphumelela noma iphumelele. Nami ulwazi nje lwasemgwaqweni yabo hayi lwamaphoyisa ngoba angazi ngempela ukuthi asebenza kanjani amaphoyisa ukuthi ikuphi okufanele. Yilokho ke la thina sothatha khona sidlulise kwabangenhla ukuthi abazosilungisela la ukuthi angani manase nithethe icala nina lathi asilindele kanjalo ukuthi amaphoyisa awafike ambuze umsono at least ambuze umsono ukuthi okay njengoba kunento kanje ekuthiwe ukuthi wayenza statement akwenzekalanga even by mina akekho nje njengoba kuthiwa ke okay akuyena even bathina nje basikhona nathi siyabantu besilisa akekho wafika kungcono kwabuzo kwathi okay ukuthola umuntu kunesimo sikanje akwenzekalanga ngisho kungena nje la ekhaya mhlawumbe ukuthi angene mhlawumbe abuze noma abone mhlawumbe yini ngalo mina cha akazange azafika wathi nophelele lapha ngoba yena umfowethu yena wakwazi ukuthi aqhubeke ngoba esebuya nenkantolo nogogo waphindela waye kulesisileyo wayebona ukuthi ubani Kenneth ngangofuna ukuthi umphathi wakhe wasisine Kenneth akazange sizakale ngafike ngekho kwathi uselivini lo baba ngalo bathi ubaba engamfica ubhuti wabe sechazelwe ukuthi ngendlela abona ngayo because umama lo kwathiwa uyena okade bethe owayefikile la ekhaya esizondawo yeqala umseshilo wayengena kuthiwa kade istimba yebusuku so ngafika ezongena ntambama so wasesengichazela-ke lo bhuti engamfica-ke owawumdala sendlala wasengichazela-ke ukuthi shuthi ngendlela naye abona ngayo wasengishiya ama-details ami-ke ukuthi uzongifonela umama lo uyena ophethe leli icala elingaphansi kwakhe but kuze kube namhlanje-ke akakaze angifonele ngizathi uphelile 2 weeks manje inambe naye nginikile zona wayethe uma kuthi mhlawumbe sekuphela 2 weeks bengafonanga wanginike inamba waza ngophinde ngifone futhi ngizwe ukuthi benze follow up ukuthi mhlawumbe udaba kanjani akhona nama-developments akhona kulelo daba but wayengakaze angithinta sethi ngiyini eprocessini. Ingane yayikhulumela mani nodwa uyasho yedwa kodwa nje makukhona abantu akasho lutho uyasho nje noma ngimgeza athi ungangithinti lapho uyasho mangabe sisodwa nje kodwa akazasho kukhona ubhuti usho masino nakuma wakhe kuphela akasho athi ni kubhlungu ngalinyaza ubhuti South Africa mhlambe into ebesinenkinga nayo kulezi iminyaka edlule besinenkinga ukuthi uma kwenzeke udaba olunje la kunokubezwe khona ingane besinenkinga ethi abomndeni ibona bebehlala phezulu kwezinto bese compromiseka noma becindezeleka ilungelo lengane besinenkinga enjalo kodwa nje of late mawuthi uyabheka konke la sengihambe khona mangingabala uthola ukuthi abomndeni ibona abamaya abakhulumayo bethi cha lana kwenzeke u1 no2 no3 singama obona wathi masukhuluma kulama cases esihambayo
abasho nokuthi ngifuna ukuyifihla bakhuluma nje bethi kwenze ku 1 no 2 no 3 into kodwa lokhu ivela manje i-stumbling block ugange sevela manje ngapha ezinhlakeni ekufanele ngabe ziyalekelela la kufanele khona ngabe amaphoyisa alekelela awalekelela ba frustrated la ekhaya bonke nazi insizwa zala ekhaya ezikhona ezincane eseyikhulile seyiqinile kodwa zu 3 nangu gogo wazo nangu mamncane wazo nangu dadewabo omncane nansi ingane lapha encane okuyiyona yena enukubezi ba frustrated bonke uma bechazela ukuthi akaze kufike umuntu la ngaphakathi ezobheka nabo nje ukubabuza nje ukuthi ke kwenzakalani akaze libuza umuntu ithi ke inkulumo yami kade sicindezelekile sicindezela ama families sicindezela abantu abambambatha izinto njengamanje sesitagini labantu bengambandazi khona bayaphuma bami lana akekho umuntu ongakhuluma kukhuluma umama kukhuluma abafowabo kukhuluma udadewabo kukhuluma umama akekho nje umuntu ongakhuluma kodwa ke inkinga isekutheni umanka labo kufanele ngabe bavikele izingane ibona abangayivikela izingane labo kufanele ngabe ngempela bamile ngoba umuntu ovikela ingane maye umzalo wayo engasayivikeli uhulumeni omnikazi wengane kakhulu kunayo yonke into esikhuluma singakhuluma amalungelo ezingane abantu abadala abantu besifazana amadoda ini kodwa ingane kakhulu igade uhulumeni usigadile sonke uhulumeni kodwa enganeni uyayibe namandla kakhulu inkinga ke sinayo ke esengiyibonile la eKZN ngibuka la kade sihloko sihamba khona incindezi ingcapha inkulu ingale emaphoyiseni maphoyisa sewukhona la ubona khona ukuthi ngazi ukuthi avela avule inkantolo la ngafanele khona kuvula inkantolo yilokho engakusho umzwa South Africa engikucelayo kuyiphatha imandla ukuthi ngathi asibuyele kwi drawing board silekelela abantu base South Africa ngendlela sifuna sibalekelele ngayo sivikele izingane ngendlela sifuna sivikele ngayo ngoba ayakhe ayiwakho umqondo into ezothi ngoba nakho ingane incane kushuthi into yayo ayiveliyeke kanjalo angazi kodwa mase kusho inkantolo noma kubhlungu siyavuma ngoba sikusha abantu esethemba kodwa mase kusho iphoyisa lithi ngesenze lutho la kungezi umuntu yabona kuthiwa uFebruary uMarch manje angani umhla ka9 namhlanje kwaku ngo7 nje siphelile inyanga bahleli la ngaphakathi akwenzeki lutho ilungelo lengane bathe izolo angihambise ingane kodwa bekusho ama social worker athi ngoba mabebuza laba besikhona nalabafana kade bakubona ingane athi beyithathile bese sebala nayo sasafikisana lapho kuma social worker bathi ke athi ama social worker mina angiyisusele ingane la iye kwenye indawo iyohlala kwenye indawo kusho ukuthi kozi mhlambe bopheke mebopheka ke lo wadlala ngaye mebopheka ay ngokuthi ke manje ngibona ukuthi ngoba ngayizolo iphoyisa esasambe nalo ngithi ngoyilanda ingane lavela ngitshela ukuthi ngoba ingane seyibanga nalaba bakubukayo yes lizavele nje lithathe ke selisentandaneni lapho la kuhlala khona izingane ngokubona kwami ke sengibona ukuthi manje kushuthi ingane iyathathwa ke ngavele ngathi nje ngizayisembali ke ingane ngathi izohamba ingane yembali iyohlala khona ke ingane angazi ukuthi kuze kube nikini lapha kubafowethu ke la izohlala khona ke ingane kuze kube nenike ngisho khona lapha yanizolo kwasho icala bafana ke babhlungu ke bona bangavuma ke kodwa bhala ke phela babhala ke bona bathi mase ngiqoqile sengiwashile zonke izinto ke kusho ukuthi bazofana eveni ke bangithathe bongibeka lapha embali into engayazi ukuthi yanini kuthiwa ungcono akusuka ingane bathi ayisuka ingane iyohlala kude kusho asale yena lo mfana ingane ihlukane noma wayo phela kusho ukuthi bangazi nje ukuthi kanjani baba kwasho ukuthi kusho njalo nje bathi izohamba nayo nina kodwa nini uyafunda ngizase ngavuma sengeze ukuthi kube mfishana ukukhuluma ngathi hayi kulungile uzohamba uma wayo uzohlala lapha embali agibele zonke insuku ezala ngaphezulu esikolweni kade ngisho nje nami ngingazi ukuthi ngithini sengikade isihleli sengifuna ukubuya ngokhanyisele nobukela ngiyaxolisa mama yebo ngokhanyisele uma wengane
uyafunda ingane esencane ufunda ibanga leshumi. Yebo baba. Yes, ubuye esikoleni uyafunda. Uyabuye uhamba ekseni esikoleni abuye azohlala nengane yakhe nogogo khona nabafowabo bakhona. Makuthiwa kuyakuhamba ingane, okay, kodwa angikho lapho. Sizothatha thina lolu daba silihambise lafuna sikhambise khona. Yebo. Sinikeze office ka premier khona sibenzana na sitabasibhekele ukuthi ikuphi abangakwenza. Yini ebambile. Yebo. Okwethu nje ilokho kakhulu kodwa ke indlela yokuhlunga khona. Buhlungu yankenketha, buhlungu yaqaqamba. Akusaqaqamba ukuthi ingane isinukuleziwe. Yebo. Osekubhlungu kakhulu sekuthi ingane namanje ayiphephile kwayona ingane ayiphephile ngoba uma uyafunda mina asazi mangafika ngodlame ke manje vele efike ngodlame khona ugogo kuphela ngithi yabo lezi insizwe engakani sengiyamajina nje ukuthi unganani afike ngodlame lo sisilo uganile ahlala mafika ngodlame lengane engekho uma wengane avetha athi ingane ayihlenye phambi kama kagogo wayo ngenze lutho ngiyekwenze lutho maye ngafika nje ngodlame ke manje sekuzoqalwa ke manje siqala sesiyakhala sikhala into ibonakala umonakalo omkhulu kakhulu umonakalo ukuthi ngeke kwenziwe into efana mayenziwe ayikho into esingayilinda ngaphezulu kwalo yabo nje manje ngesizulu yesiqondile sithi silinda amathonsi abanzi kwalabafana ke laba bezwe ngisho njalo ukuthi bezothwa sathathwa ngeveni sobekwa lapha embalike izolo kubabuya ke lena lo mfana ubuye ebusuku sekulelo mina ngizangizwe lutho babuya ke bona izolo bavula lapha endlini yakhe phakathi ke ngizangizwe lutho mina ngibona ekseni nje sengizwa ukuthi hayi bamthuthisile angimazi ukuthi ulaphi ke nokuthi ukhona kodalana ke yini bavula apha endlini yakhe baqhakeza bakhipha yonke into yakhe angazi ukuthi ulaphi kwamanje besibidini ukuthi lo mntwana uzohamba sihlukane naye futhi ayohlala lena nabantu angabazi kufanele agade umuntu efuna agade umuntu kufanele ukuthi ugogo kube khona umuntu ozombheka and into ebuhlungu kakhulu ukuthi sesizame kaningi nokuya khona ethena police station siphuma nasenkantolo sizama ukuthi okungcono ke akusuke yena sizama ukwenza protection order safeyili impela kwaze kwaphoqa ukuthi no kufanele ukuthi esingenelele ngale ndlela ngoba lesifisa ukuthi kwenzeke ubulungiswa kodwa futhi izandla zethu zibophekile ngoba ayikho into ongayenza ngoba yena umseshi wayefika la wamdosa ngamadlebe ugogo ukuthi singalinge semthinde nangesandla ngoba sizoboshwa. So kuyisimo esinzima ke mubhekene nesimo esikanjalo ubone ukuthi amandla uphuciwe. Ngayikho into ongayenza sizamile na ukuphuma ama-police station uzama ukuthola ama-advice kwabanye abantu bakutshela ukuthi lo fanele nenze kanje uye police station uthi uyasho ubone kodwa ukuthi ekugcineni uphenduka ihlaya. Akekho umuntu ozinikele ukuthi mhlambe akusize. So ilezo zimo lezona ezikholela ukuthi ekugcineni kube ukuthi ke sivumelane njengomndeni ukuthi ngoba phela akwazi ukuthi ngahamba ingane kuzoba indleke eningi kanti nemali zaloko asikho. So ikona kuze kwaphoqeleka ukuthi ke sizama ukuthi simkhipheke lekhaya ngoba phela sihlulekile ukumkhipha ngomthetho nje cha ukuhamba manje sporting nje kakhulu nje ngidumele futhi kakhulu ngawo kodwa ke makunje isilunga sekhulekile ngoba futhi udala waseli kuma social worker kodwa futhi longaqhubekeli phambili ngoba sasithi mhlawumbe sithola noma i-case number ema-12 vuliwe icala sifollowishe ngayo i-case number ayikazi yakho nalo case number alivulwanga futhi icala kahle icala la ingane alivulwanga bese kube ikona ukuthi sihlulekile nokuthola i-protection order noma i-eviction letter yokuthi aphumeke yena esingazi ukuthi njengoba engekho lekhaya lekhona mhlambe uwenzani noma ucabangani okuseyingozi futhi nalokho. Yes. So sesobona lokho nje kuzokwenzeka ke kuleso simo esikanjalo ngoba phela akayikho into futhi lento esingayenza bese kuphoqa futhi ngoba nakuthina kubuhlungu ukubona ugogo ephatheke kahle
bonke nje abantu noma ekhuluma engathatheki serious nakhona emaphoyiseni so kuba buhlungu ubona umzali wakhe ekhala phambi kwakho ngento oyibonayo ukuthi mhlambe makuthiwa zilungiseleni ngendlela yini ngoba phela uma kuthiwa kwafanele siyilungise mhlawumbe ngendlela yethu sasingayilungisa kudala but inkinga umthetho yakhala kakhulu ngomthetho nje ngifuna uqhamuka umthetho wethu cha hayi awudlalile ngathi kakhulu udlalile kakhulu Siyabonga baba. Siyabonga. Asithembe uNkulunkulu uzosisiza. Hayi sekuhle. Siyabonga. uNkulunkulu uzosisiza.